manje bengizofaka ikhipha bama ngemuva babhizi ngamafoni sisase enkantolo siphinde sokhipha umacingwane ngizobuye ngikufonele engazi likhamba kanjani amanzi woza nawo kunzi manga amanzi woza nawo amanzi woza nawo awona amanzi ayazi nama juice Akethi sanicela sathi sicela. ekhalo omile bafowethu Kade shuka nalokho nikeni juice la. ubani Nangu futhi nikeni juice la. ayazi amanye amanzi